Hello everyone, we are back again with another one. Bheka sesekule third game ku-Betal Top 8 Soccer Tournament. That game bekuhlangane khona New Generation neMzinoni Black Stars. La New Generation ishaya kamnandi, ishaya iMzinoni Black Stars ngo 2-1. Let's check our highlights, but also don't forget to subscribe, like, share and leave a comment. Usitshele ukuthi wena mawubhekile abobana abayithathayo le top 8. Leave us your prediction sizokwazi ukubona ukuthi uyazazi indaba zakho zebhola nangabe umlandeli ngempela kwesoka. Sesekuwe, we uplifting the community. If it's dope, hot and fresh, we got to talk about it. Let's get straight to it. Asibeze ukuthi bathini. Sanibona igama nguMandla Msibi, ngimele New Generation. No, umdlalo udlalile wona ngubonile ne first half abafana bama hayi bebengafuna ukukora. Kumele ngabe ngichintshe umdlalo ngina 3 or 4 goals. Hayi no, kusafuna ngibuyele etafuleni siyolungisa. Second half nayo ngibonile. All right, ukuyimisela kushuthi vele kusafuna ngibuyele ku drawing board and then sihlale phansi silungise ama tactics ukuthi mhlawumbe kuze sikhona ukuthi sikhona ukuwina. Yabona abantu kufanele bayimisele, kufanele ukuthi ba focus and then bakora amagoli, yabona bangabe lokho bebusy ba try 18 bangagoli. Yabona umdlalo wona bawuncengile but nje isikolo 2-1 eswine ngaso ngiyakhala ngaso. Bekufanele ngabe ngiwine ngabo ma 7-1. So igame bekungeyami, so hey do sazi siyabonga kakhulu. So kodwa nje makushuthi mabengalungisa cishe ngaba ngcono. So kusafuneka sibuyele ku drawing board. So I'm happy ukuthi siwinile noma iscore sibe ngenye indlela kodwa siya ku semi final. Siyabonga. But ujawulile ngendlela amagoli lawa angene ngakhona. Amagoli khona hey amagoli bekumele ngabe maningi ona ngijabulile phela ngoba ngiwinile kodwa nje amagoli bekumele ngabe ngilike ko 7 so abantu bawayeka. So khona half yokujabula ngoba ngiwinile kodwa nje amagoli ayekeliwe. Siyabonga. Sanibona igama Siphamandla Mazibuko, ucoach weMzinoni Black Stars. Bengidlala namuhla ne-New Generation. Igame yona idlaliwe first half, abafana abakhonile ukudlala kodwa bamista amathuba. I-defender yami nayo ayangayinhle kahle njengoba bedlala second half sidlalile nayo i-New Generation. Abafana abaconsider amagoli nje ngenxa yamaphutha wabo kodwa sibele ku drawing board and then masibuya ku drawing board sabona nesigame senza kanjani. Amagame ajabulisile kakhulu kodwa siyabonga ukuthi hayi badlalile abafana. Yebo.